Ngibingelele babukeli emakhaya ngibingelela phansi kohlelo lethu number 1 ngiyazisona babukeli ke namhlanje size kumfana lo bese ke sasho ukuthi soza kuyena andisila kubo kwakhe ubhuti ubaba wengane lo owathatha ingane kusisi mama njani uyaphila njani yebo wema la angithi usisi yamanje noma kade ngamgcina kodwa kade ngamgcina okay noma boy ngicela ukuthi uhambe odlala subhizi yabo ma ngisacela ukuthi si understand isimo oqala sasisi mase nawe uzosichazela yakhe iside. Ngiyakuzwa kodwa manje siye ku-understandeni wena ngesikhathi ungifonela ufuna indlela eza la awushongo ukuthi uzofika nale ntombazana so manje kuza kanjani ukuthi uthi wena uyeza khona into ufuna ukuthi nisizwe ixoxa mina ngabikela ifamily ukuthi inabantu abezayo khona abafuna ukuthi sixoxe then usufika nale ntombazana ngizokuzwa kanjani ukuthi wena uzothini la No kahle wema njengoba bengike nasefonini ngichazile ukuthi kahle vele udaba ingxoxo yalo imayilana nomntwana so bengeke ngifike ngedwa ngimshiye uma wengane manje mina fanele ngilalele intombazane nawe cha bengicela ukuthi umuzwe iside lakhe wena iliphi ma iside olaziyo ngosisi ngeke ngize ngikhumbule konke kodwa nje ayikho into ebengifisa ukuyikhuluma naye kodwa ukuthi ngikuhloniphe zokuhlonipha nje besicela ma ukuthi mhlambe usisi ayiqaleni indaba ngokuthi walahlekela kanjani umntwana agcine ela ekhaya sisi besicela ukuthi uchaze istory ngoba manje uma ngiyabona ukuthi futhi khona istory yena asaziyo ngawo ngiyabona ngakuthi hayi engathi umoya wakho awukho kahle ngoba ngibona ngathi mhlawumbe khona okwaziyo okwrong mayelana nomntwana kodwa ke ngcono ngize ngikucacisele namhlanje ukuthi kwenzakalani before ukuze umntwana azagcina sephilile la nami bengazi kahle ukuthi una ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi noma ngasawukhumbuli kahle umnyaka but kwakuDisemba umntwana kade ezovakasha kufanele azovakasha ubaba kulapho ubaba wamthatha khona ngabe sambonisa ngathi ngiyazama ukuthi ngimthume emafonini akasatholakali angisazi ukuthi kwenzakalani ngengane saqhubeka isikhathi ngibele ngimzama ngisho mhlawumbe ingane izobuya ingabuyi ngamtholi emafonini so kushuthi inamba yakhe bese ishintshile ngaze ngazama ukuthi okay ngoba ngiyabona isikhathi sesiside manje akwengizame mhlawumbe ngezinye indlela ukuthi ngeke ngize ngithole usizo ukuze ngikwazi ukuthi ngithole umntanami ngazama-ke ngavalela wangisiza-ke ngenhlanhla samthola ukwababona hayi safika-ke masifika laphaya hayi umuntu onenkani-ke nawe uyamazi ingane yakho nawe uyayazi uyayizala inenkani akezwa siyamchazela lembuza ukuthi ingane kwenzakalani ngake afuni lokho eshona le nale simbuza ukuthi iphi ingane akafuni ukusho ukuthi ingane kahle kephi ngangaze ngamtshela khona ukuthi uma ukuthi ingane yami sewayibulala ngitshele because izinto engangiyibona zesendlini yakhe bese ngisobitha lana ngase ngicabanga ukuthi mhlawumbe ingane yami sewayibulala shuthi wagcine engaphumanga-ke kahle neza ukuthi ingane iy'cause wagcine ethe washo ukuthi ingane isekuma wakhe samcela ukuthi cela sinikeze inamba ukuthi sizohamba naye size la hhayi wavuma ukuthi sizohamba naye sesesimzama-ke ukuthi fanele size la asisamtholile shuthi uyasibalekela kahle ngokusho kwakhe-ke ukuthi ingane wayithatha because ngambuza ukuthi ingane wayithathelani ngokusho kwakhe ukuthi ingane wayibona ingekho right angikwazi mina lokho-ke kodwa njengoma wengane ingekho right etshelwa abantu ukuthi ingane yami iyagula inotwaya bayibala izinto ey'ningi nje engangingazazi mina as umzali and naye angangifunelanga ngazo wangitshela mhla ebona ingane yami ukuthi okay ayikho right sagcina ngesinganakho ukuthi sikhulume into ebhekephi wasinikeza inamba ukuthi sizohlangana la size sizobona ingane kahle ingane ngiyayicela ngiyayidinga ukuthi nami ngihlale nayo njengomama
ngiyikhulisele umntanami because lalivele lingekho nephutha kwasekuqaleni because azivumelananga ukuthi ingane ngabe ngezwe mhlawumbe khona kuveza mhlawumbe ekhaya ngabe okay vele ihleli kubo akunakinga kwagcina-ke nje sekuyinto kanjalo-ke and uyangidelele khuluma zonke izinto ey'nganasidingo mangimbuza-ke ingane nje ukuthi angilaleli fanele ngizwe ngaye everything ayishoyo mina ngoba ngumfazi ayikho into engingayisho kuyena so ayikho into ongayikhuluma nomuntu kanjalo nami ngaqhubeka nempilo-ke ngayitholela umuntu nalapho futhi wesakufaka kuleyo ndaba kodwa ngangize ngenye indaba yena uyikhulumela ezinye iy'ndaba zakhe so-ke njengoba sifikile-ke namhlanje-ke bese sizocela ukuthi-ke ngizothatha umntwana because nami ngiyamkhumbula umntanami ngiyamthanda futhi sesiside kakhulu lesi sikhathi angazi ukuthi sesiside kakhulu angazi ukuthi ngathini. Mana-ke wena uthe manixoxa lapha nobabili ehlathini nanivele nihlangane kulona nathi manibonisana senibonisana ukuthi fanele othola le ndoda ye-TV ifike nama-TV la kwami No ukuthi inkinga ngangikade ngimzama hayi ukuthi sabonisana indaba ningaqhubananga nayo njengokwakha kweningane nize la nibone ukuthi ngithini bese nihamba nolanda abantu bama-TV njengoba engafikanga namhlanje aningitshelanga kodwa nizofela abantu ba-TV nizongitshela ukuthi nifuna ingane no ma okay nawe usuwenza exactly le nto awayenza fanele ngenze njani kwami ingane ngiyikhulisa ngelo kancane kahle wema la kahle sizozama ukulungisa isimo ngoba ubhuti nosisi bese bevele sekuyigundane nekati bese bevele becabana usisi manje yakhuluma nobhuti ehladilike kusisi mase bekuba naloku kuxizisana nawe ngithemba ukuthi uke wadlule intweni ekanjalo fanele phela bahixizisana ngithi vele ingane lo wayitshinga njengoba namhlanje no ngiyachazela ama-history angitshinganga engayilandelelanga ingane angayilandelela uthi njengoba ingane isingaka kade ikhuliswa bayondluba angithi bengamtholi esefika manje sethi usezoyiqubula uzoqulisa kala mazambane la esitolo okay wavala ifoni ngithi washintsha inamba yami ubeyazi kuthiwa okay ma nawe inamba yami angithi bewunayo bese wena-ke wayebungangifoneli ungitshela ukuthi nansi ingane la cause mina angimthole efonini angazi ukwenzakala usisi wami ngesikhathi ezoshona wathi ucela ngimgadele mina ingane akashonga ukuthi angihambe ngifuna wena futhi kwangelona into ekholami ukuthi ngiyifune ngoba yevele ingane ngeke izingihlule ngoba niyanokuthi ungomthini yahluleka yena imake mama uthi usisi wami ukanti uba mina ngudadewabo hayi bababhoyisha ukuthi vele nje sidalwa sakhe siyokhazana akaze akutshela ukuthi ingane ayisenawo ugogo wayo mina ngazi ukuthi wena ngikwazi konke lokho ngitshela wena ngazi ukuthi mina wena mubuka mina ubona ukuthi uyena awu ma mwakwangibona aqala ethombeni-ke hlambe ngazi wena mina ngazi lo mshoyo hayi udadewethu usuwashona mama hayi mina ngikwazi nkosi yami ngiyaxolisa njengoba ubona naye ngithi ubonisa uhlangane naye le y'ngalweni wafika la after umngcwabo wathatha ikhadi wathi uzoyisapotha ingane le uyayifaka imali buya angayifaki ngibone mina ukuthi ngenze njani ngoba usisi washiye ngidonse ngamadlela ukuthi ucela ngisaphothele ngane okay wena ma uyaxhumana naye yena mayekutshela ukuthi mina yena methanda uyaxhumana nami ngoba mina noma ngamfonela mangikhuluma indaba yengane uyathi sonke ngikwazi lokhu ngilandela uyabona ukuthi usenza into efanayo shuthi uyazi ukuthi ngoba ila isafe uyebalekisela mina kahle uyazi ngithi phela ukuthi uyishiye kahle ngoba ushiye kuwo kodwa mina angikaze ngibe nenkinga nengane yami yayingebe ihleli kahle efika la ingane eyishiya kwakuzoba umngcwabo kwangcwatshwa kwaqedwa wathi ngoba uma wakho uthe ucela ukuthi ngigade ingane ma ngicela ukuthi ingane yami ngiyishiye kuwena lapha ehleli khona wena ingane awuyinaki uyaphuma uhambe kubantu bakho so mina ngakhetha ukuthi ngizohlala-ke nengane ngoba wena ingane uyakwazi nokuyikhiyela endlini uhambe emadodeni ingane yomfana nje njengoba uyibonisa iy'ngaka nje manje ukuthi wena sonke lesikhathi la ehleli khona ihleli kanjani njengoba phela usufika manje wena ufika namadoda wathi uzoqubula ingane kodwa kungcono ngizamile mina ngiyazama mina manje ukuthi uzoqubula ingane uzohlala nengane nale ndoda ohleli nayo angihlali ma umuntu onamanga kahle usisi kahle sesiyibeka nje icansi usisi kahle uzolanda ingane yakhe and ngithemba ukuthi vele ngokomthetho nje sesibuyele esintwini ingane kahle bekumele ize la ekhaya ngendlela efanele ngale ndlela eyahamba ngayo ingane ngokuhamba ngokuxoxa phela fanele ukuthi wayintshontsha ngoba
usisi wayilindele ukuthi ingane izobuya yabo and futhi nangendlela ubhuti akhuluma ngayo yabo unako ukusolisa ukuthi mhlawumbe ingane usathwala ngayo ubuwonga ibona into esayifica lapho safica amakhandlela abo kodwa uyibonile nje ukuthi akuthwalwa ngayo nekunye ngikubonayo uma uyalwazi lonke udaba indlela akhuluma ngayo when uyafavor la awuzange ukuthi ulungise asifavor la because mina wena ke ngabe siyayilungisa lento it's okay because nawe isitori ngithi ususizwa ngami manje kodwa wena wazi esinye fanele phela ngisizwe ngawe ngithi umshiyile akwazi ukuthi uyawazi amangabe ukuthi unamanga mina njengomuntu ohleli nengane fanele fene babilani qhubana okay akunalutho ke lokho ingane egcineni kosuku eyami sengiyayicela ke manje uyicela ke sesitolo no la yazi ma usisi ngendlela akhuluma ngayo ukhuluma kwimbokodo kwenye imbokodo uyitshela ukuthi uma isikhalo sakhe njengomuntu esifazana uzosunderstanda njengomuntu mhlawumbe nawe ephileni kwakho useke wahlangana noma ukhona umuntu oseduze kwakho mhlawumbe oseke wahlangana nento kanje ngabe ngiyasizwa isikhalo sakho ukuqale yena wafika walokho ezoyibona ingane bangifike phi ngizokuthatha abantu amadoda lawo wathathephi angithi nje ukuthola amadoda ngoba lapho ufuna ukuthi wena uzobona le khona ingane befuna amadoda afika ntshinge lapha abone ukuthi ngiyakhuluma nawe la ufika nawe laba abanento yabo obhala kubona ukuthi okay ngicela usizo angizazi ke phela mina lezo zinto ngoba ngena ngamadoda ngicela ukuchazela lo wakho akanalo ukutholakala khona mala thina somhlelo sisiza abantu uma benezimo mhlawumbe futhi nanobaba abangafuni ukondla sike singenelela into ekanjalo nithini ke ngomuntu okade ehleli ngengane elahliwe nina sihlele nifika nithi iqhubula ingane uphuma eminyaka phela ngiyafuzwa lutho ukuthi yena kade esokola kephi kade kungephi kade kwenzakalani mina nje nifenithi thina siuhlelo sesiqhubula ingane ngesihamba nayo ngoba sesifikile thina siuhlelo yabo ma njengoba nje njengoba sizothinde yonke into si-addressa kahle kuwena kahle uma kahle uzocela so konke kahle njengomuntu omdala osekhona la ekhaya nawe ngiyathemba ukuthi unazo ingane nginazo zihlawuliwe phela le into eyenza ukuthi ingahlawuli uyise wayo wafika la wathatha lelo khadi mina kukho umsebenzi engathi ngiyavuka ngekubona ngibambela amatoho bese kuba ama grant ke ngihlanganisa ama grant ngikwazi ukuthi ngifake ukudla endlini uze zidle isikhuluma ziye esikoleni yimina efuneka abone ukuthi zihamba zidlile ziphethe lawo mashumi noma labo 200 yimina engenza konke lokho uma ngifuna ukuthatha le yami thula ntombazane thula uba wazi ukuthi ngisukazela kade igula lengane zolo lokho lengane kade igula kwangiphoqa ukuthi mina angiyeke ukubamba amatoho ami nginesele xoba lengane ngoba nginale yanto yokuthi wathi udadewethu ucela ukuthi ngiyigade ingane so igijima eclinic la ezansi imina ngihamba ngenyanga ine TB ngazama ngayo indlela ukuthi lengane igcine right kodwa namhlanje mina sekufanele ukuthi akuthathwe ingane uhanjwe nayo ngale kokuthi nje content ngitshelwa ngayo kusho ukuthi ngiyikhulisela amahali ingane ngoba uzofika uninawe ngoba uyazi ukuthi ayikhokhela yayizokhokhelwa uba ngoba uyayazi indoda ayiqoma okay futhi bafunela ingane ikhokhelwe ngiyakuzwa makodwa manje akusilona iphutha lami lelo kahle iphutha lakhe ukuthi ufika wena usuzothi manje uzolanda ingane okay imanje bekufanele ngenze njalo akungabi iphutha lami ukuthi ingane awukazi uzoyibona akungabi iphutha lami ukuthi ingane yami ngiyigule cause oqala akusimini engayithatha ingane ngayihambisa ingane yafika yazolandwa as umuntu ozobuya manje mayisigula ngisho bekuthiwa ingane yami mhlawumbe yagula yashona mina iningi ebengizomblame mina ukuthi mina nabulala ingane yami ngoba ngabe ngizoba nokuthi okay kusho mhlawumbe bekuthiwa mina mhlawumbe ngizokwenza u1 no2 no3 ingane yami ibe right yabo manje mawungibalele wena ukuthi mina ngabanga ukuthi ngikhulisa ingane kakhulu abarongi mina ngeside lami ngoba kufanele yathi methi ngoba ngasekho wathatha ingane thatha ingane uyise kumawayo because nami nginezami ingane la engisafarisha nazo wena thatha eyakho yabo manje kuphela konke why nesizathu sakhe ngicela ingane yami engihamba nayo futhi mekhuluma indaba ukuthi wena uhlala namani nomuntu kulungile kwafanele ngithi ngihambise ingane ngihlala mina kunayo sasidlulile ukuthi yena ngihlala nobani kanjani akukona okwakhe lokho akahlangani as long as ingane yami ila eduze kwami le bengifuna yonke leminyaka
kahle ubhuti wena ma ube nesikhwele sokuthi usisi usemuve onempilo kahle usisi ungazi ukubelisela ukuthi uhlala nomunye umuntu phela sabantu mase sidlulile kumuntu kumele kwamukele ngathi ngikhuluma naye futhi umphuca ingane ngoba nakufuna lo walandela ingane ngeke ngize ngilandele ingane naku phela wamphuca naye wahlala phansi wenzani wangenza lutho nje uqhamba phela ukuba mina ngenza wena wenza mina ngayikho into engangizoyenza njengoba ngichaza mingaki iminyaka ingane wahlukana ayikho kodwa into engangizoyenza because amafoneni bengawatholi eyakho bengayitholi eyakhe angikwazi wena asekho omunye umuntu omaziyo wangakubo kwakho ubani noma ngamazi inamba uzokhuluma phela wena nalo ukuthi ngicela ungixhumaniseke naba mina inamba zami angithi mina ninazi inamba zami why bengangifonela ungitshela because mina la inamba mina bangenambe ngifuna inamba zamantombazane ngoba mhlawumbe okay ke mana akulutho ke lokho kodwa ke into engicela kona njengomuntu omdala ngicela ungathatha amasayidi into ibuke ngithatha amasayidi enkingi ukuthi mina ngikhulisile angazi noma mhlawumbe kufanele singenelele ngokwezomthetho because nalokho phela kusakakabi inkinga kakhulu wema mhlawumbe ebengicela ukuthi ngi-understand kuwukuthi usisi njengoba la uzocela futhi akadimandi mhlawumbe ke bengicela ukuthi yonke into siqale step by step yabo singayirashi nengane ngithi kusamele ingane iqale ijwayele phela kubo kunina angithi sivele siyazi la ekhaya isiyazi kulele khona yeah so ukuya kubo kamama iyojwayela ikhaya kahle nje ngokomthetho bekumele vele ingane ngabe ikubo kamama usisi naye makuwukuthi iyamhlula ukuthi ahlale nayo ayishove kuphi ekhaya kagogo ihlale nogogo ingane makuwukuthi ke nina senifikelwa umuzwa ukuthi ngifuna ingane yini sekumele nihambe niyokwenza njani niyohlawula ingane niyolobola ingane nilanda ingane ibuye izohlala ekhaya ngokomthetho manje ngeke fana nje bangingenamandla ukuthi ngihamba ngiyohlawula ngikhulisile kodwa ingane shusho wami manje sefikile ukuthi uzoyithatha mina sengiyithatha phela ngiyithathe njengomuntu oseshoni ngoba ngeke ngisayibona angiphela silandiwe iyabheka ngoba ngase ingane zakhe ayivakashi kubo kwazo wena angithi ngiyakwazi phela makubo senje ukuthi ayivakashi ngiyakwazi wena ngeke ukwazi ukuthi mhlawumbe nje ngelinye ilanga ngizobe ngikubona ngani ngoba uphuma manje nalengane angikwazi ukuthi ubheka kuziphila ayibafethu unzime emhlabeni angikwazi ukuthi uyabangela ima ngicela ukuthi ke nizame ukuthi mhlambe nibambisane yabo kodwa futhi okwamanje angiboni ukuthi uma ungashiya kanje kusazoqhubeka ukuwe kanje mangayishiya ingane yami ngeke ngiphinde ngizithola ilokho engikwazi ngeke ngiphinde kunalokho mhlawumbe izosuswa la iyiswe kwenye indawo ngohamba mina ngoze ngibe ngazi cela ukubuza ukuthi njengoba uma ikhala njengoba umuzi ukhala ngeke phela nengane ivesane ithathwe ihambe kuphelile ngoba ingane ihamba isikole ngithi iyafunda ingane kumele kuqale nengane nayo kumele ibuzwe phela ukuthi yona ifuna kusho yona ukuthi ifuna yabo vele nazo lezi ingane zinjalo yabo nje mibizo izothi ifuna ukuhamba noma wani kulungile phela ku right lokho akulona iphutha okay wema wena ma ingane kungakuhle ukuthi ibuyele back komama nje iqiniso yilela nomthetho mangasiye emthethweni umthetho uzofika uvuna uma wakhe ngoba futhi noma singaya enduneni manje sifike siyokhuluma lolu daba induna izofika ikulahle wena ngoba uma wayo nawo usadla nhlafana and usefuna ingane yakhe and ayikade ihambe ngenye yayikade kahle kufana nokuthi wayeyithathe ngesinxele ingane wahamba nayo wena usufica ingane la futhi nengane nomuntu kahle ingane yayikuyena akasekho emhlabeni akasekho phela emhlabeni kodwa wawayeshile kushilo kumina ngikwenzile
Okay, sengifikile nje nami Okay, yebo. Akashongo kodwa futhi ukuthi Uyangena phela manje. uzofika khona umuntu ozofika. No, akusekona kwakhe lokho phela. Manje njengoba nithi-ke nizolanda ingane asithi-ke mina ngithi okay ithatheni ingane. Kuzophinde kufanele kusukume mina futhi ngihambe ngifuna nendaba zamakhadi kade ngazinaki. Hayi, okhululeka ngekhadi ngizoya sasa ngiyoyivala ngiyakwazi kuyenziwa vele lokho kuyavala mina ngizobhalisa kabusha yikho nje into ezongixhumanisa naye uzothi mase yohola yena Ingangeni manje. izobe sengimine ngiholile. Abuya azolwisana nami Hayi ngeke uzobe kuliselelana. uzophela mina sengihambe Ngishina ngahambalina. yami nje uzofonela mina ke. La bona usahlangana. Kodwa boma bengicela ukuthi noma nenzani ingakhohle ukuthi ingane Mina bengidinga kahle kahle ukuthi sibambisane. Yebo. Sibambisana hayi indaba yokulwa singakho because ekugcineni ingane fanele isazi sonke. nonke. Hayi ukuthi yazi isayide elilodwa lomndeni. Akazi masayide wo2. And angazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani kodwa lokho singakuhlela kahle ukuthi kuzomisela kanjani noma mhlawumbe uzofika ngama-terms mezokodwa nje full time uzoba kunini mhlawumbe i-term ne-term uyeza kwenyayizi kanjalo ukuze nami ngikwazi ukuba ngijwayele ukuthi ngihlale naye. Imake bengicela ukubuza ukuthi nami ngiyayibuzela. What if ngoba vele unyaka usuphelile mhlambe bengeke ingane ikuvakashele makuvalwe ikole mase uyithatha kahle sekuphele unyaka ngoba mhlambe ukuyimuva kwakho kulesi sikole esifocus ekusona ngoba within 4 months or 5 months uyaphela unyaka. No, ukuthi ngeke ngacabanga lokho kodwa eqaleni besingakabi ukuthi sibe light kwamanje imoya ngesaphezulu. Ngabe ngathi noma uthi ngi-address le ndaba ngoba ngibone ukuthi isimo sihamba kanjani yabo. Kodwa ngoba usukushila kunankinga nalokho uma ukuthi sizoxhumana kahle. Njengabantu abadala yonke into ihambe kahle no singakwenza lokho anginankinga. Mase lo senim Vela kudinga ukuthi azangene. Mina ngingakhoza indlela sengiyabona singaxhumana ngafika ngisho lo 5 months ngifike ngizobona umntana wami phinde ngihambe kanjalo anginankinga nalo. Bese esehamba for good ke Ngokuthana uzohamba nje ngoDisemba sesomqalisa. and mase kuukuthi kanjalo ke yena ke manje lento adenza kamama usezoke manje ayenze kuphi ekhaya usezoke makuvale ikole avakashe ese kuphi ekhaya. Hayi lokho akusiningi. ngiyakuzwa lokho hayi kona bengidiniwe ngifuna uqamba amanga ngidinwe kakhulu ukuthi ngibone lo kanti angaze ngilizwe lakhe iside mina ngazi lelalo ngala nokuthi ke phela kuyasabisa umuntu mesevele efika nje namadoda apha ilezinto ezishuthayo kodwa into engeke ngiphathe kahle ukuthi ngiyibona ingane sengiyibona ifika la isike enye into engayazi ngoba ayikazi ihlale nami ezoyinikeza isikhathi ngongijabulisa lokho. And 2 nina ingane zami ekufanele niyazi umntwana kona kuba khona lokho ngoba mina ezami ingane makuvalwa ikole ziyahamba zemakubo ziyobonda nenye ifamily ziyothola ukudlala neminye nabanye abakwenye indawo. Mina sengozothi mangihamba ke ngo24 ngithathe lo ngenaye emakhaya wami Ngiyabona. ngoba vele ngimuntu uzokuthi wena usuka kini vele uyakomalume ke kushutha ngani ngomalume noma ikaba hayi sihleleleni ukuthi ayasambe gogo kodwa uma la usezoba nabo komalume wena usanayo uma wakho Mina nayo manje ngobaba. okushuthi ubuhluphekisa ingane No, okay. ngoba thina sinayo ubaba sinayo umama njengoba siqala ukubuka kathi lapho ngoba kodwa ke into ongisiza ngayo lami esikoleni uhamba ngemoto angangiphatha kabuhlungu ukuthi bathiwa usehamba ngeenyawo ngicela ukuthi nale afike ahambe ngemoto ngoba ingane mase ihamba ngemoto kunzima la eminyango uphi yena uboy Hayi usadlala la nyango sothi mase siqedile simbize wena kahle vele emaqinisweni ingane vele mase nje noma ubaba wengane ngabuya kulwise nawe kumele umtshele ukuthi kahle vele wena ingane wayithatha ngesinqele vele ingane kuyaphoqa ifika uzongibuza ukuthi ngihlangana lapho uyazazi lezi ngane mase ibhemele izinto eziphenywayo. Okay ngicela umtshele ukuthi makuwukuthi unenkinga umtshele ukuthi ilamadoda lawa
ayifikile kuwena yena uyazi ukuthi obani ababefikile kuyena umtshela ukuthi ibona abafike bathatha ingane nina niyasana nomfana sike saya kuyena uyena kahle kahle wasinikeza inamba yakho yabo njengoba ngize mina ngixhumane nawe ngithi ngasho the time ngifonela ukuthi inamba nginikwe ubaba kaBhoyi washo impela yena ke elimbambile ukuthi angeze kusho ukuthi ngoba bazi ukuthi khona izinto ezizophuma angithi ke leza angafuni kusho ukuthi uma ngabe mina sefi ngoba ngiyamazi uhlanga and meke wadla lezi zinto ezidliwayo ngeke silale sonke la nezingane zami sohamba sicenda ukulala one nje uzokuqhubisa nje athule athi uthi uyahamba uyokhipha imali ayisaphuma uyofika la lezi ngane iphatha la lezi zinto ezidumayo no futhi mina ngobe sengumuntu ofanele alindele igodi ngishiya ingane zami ngicela ukuthi ke mina ngizohamba ngizodibele ngimbheke ngimlindele lapha endlini yakhe ngimina engizomtshela ukuthi okay wendoda ngoba sasivumelene ukuthi sohamba nawe wena usunze njani usuyabaleka wena ngeke alona asafuni angezi ngeke alona na futhi siyobonana phambili sekuyobonakala phambili ukuthi wenzani mase ngimtshela ukuthi ngale ngifike ngayithatha sesiyobona khona ukuthi uyobe senzani yabo hayi sobona ngoba mina ngibandla anginawo amandla okujahana naye thina mina ngendlela lento engathi nje ingijabulisa ngayo ukubona nomfana right esulekile fresh umphethe kahle ingane yengane kadadewenu into engajwayelekile nje kwesikhathini nje yabona mina umalo kumele angazi ukuthi mhlambe noma let's say akuthengele noma imbuzi abonge nje ukumkhuthisela ingane lokho kuzokwenzeka yabo ma because ngiyambona namayi muhle uyambona uBhoyi ukuthi kufana nokuthi aboma idlala ingane leminyaka makhala yena angifuni ngoba omakhelwane bazothini ingoba phela ugogo wakhe usuwasho fanele kodwa makukhale yami phinda khona kodwa ngoba lengiyazi ukuthi kunegama elilandelayo ngemuva once kwabonakala yena abanye bagqoka ukuthi yena ugqoke amachina bazothini kufanele phela mhlawumbe ngibalekela lelo gama hayi kuzokulungisa lokho indlela kunzima ukukhulisa ingane eyashiwo umuntu ongasekho kunzima ngempela yona ngoba ihleli izoba namagama alandela ngemuva ngoba yabona manje maniqukula ingane ethiwa senihamba nayo kwangalo December hayi shuthi wahlangana nje nabantu wayihambisa futhi kabe yasimkhathaza bayakhuluma abantu isathola ngibo indaba nje ngendawo kwema angithi yabona namhlanje njengoba vele kulesihlanu sizocela ukuthi usiboleke ingane ihambe nosisi uzothi usisike ngesonto izobe sibuyiswa uyena ke emsalo eseyilethe ingane kodwa okwamanje into ebesiyicela kuwena Ntombendala ukuthi usiboleke ingane uzoyithatha namhlanje ikusasa Sunday iyabuya ingane ike yobona ingane ekhaya labo manje kufanele isukume manje ihambe manje no angithi nathi sikhona manje njoba phela bekula kulesihlanu yeah ngiyafika namanje akwenze ngisho washini la ngizoyivukela kusasa no wena ma lokho nje lokho nangu mawayo uyobe seyiwashela phambili la iyakhona kuzothiwa mina ngumuntu onjani hayi cha ke umuntu ozosho nakho ngithi ke na ulokhunjana sikuzumile ungalindele ukububu besingakuzumanga bengeke kuthatha ingane newashing engcolile ngoba sikuzumile siyazi ukuthi vele ama-washing enziwa ngomgqibelo nangesonto akekho ongazi kuyobe ngabe isidomo esingazi ukuthi i-washing yenziwa ngomgqibelo isonto hayi ayikho into engizoyenza kufanele ngivume ngoba asikhokhanga lutho vele emzini yabantu yeah what's up boy send like nyama manje seyadabukisa oy boy awuza gogo ozala awusangifuna ungifuna hawu usufuna usufuna wakho manje
uzawuba nomama? Hayi wema besicela ukuthi ke sike sinishiye nobabili ke nino mama like nithi xoxa njengembokodo nikhulume nje nobabili nibe nje nike nixoxe. Hayi. Siyabonga nje ma sibonga ngakho konke okwenzile. Hayi ungigobile angazi ungigobe ngani. Hayi cha nje Awuhamba phela uma ufuna umhani. siyabonga ma sesizolinda ngaphandle thina sambe tata.